Bonakala seqoqwa kwe uyiphathe kahle ntombi Ake namhlanje sinilethele i-veteran yethu okuyiyona ebamba iqhaza ekhuliseni iy'ngane zamantombazane ukuthi zikwazi ukuyiphatha kahle. Sawubona dokotela wethu. Yeah. Usuku namhlanje. Yes, lithini usuku kuwena uthini? Usuku lwanamhlanje luhle kakhulu, kakhulukazi mawulalela inkulumo yaNdunankulu. Yebo. UNdunankulu ugeqe amagula ekhuluma ngomuntu wesifazane. Yebo. Waphinde wathi ekugcineni abantu besifazane bona ukuqeda udlame lwabesifazane. Yebo. Yeah, usho kanjalo. Kodwa manje ngimphonsela inselele mina. Yokuthi akubona bodwa abantu besifazane abangaqeda lolu dlame. Ngoba lolu dlame luqhamuka emuva kwezamasiko. La kuney'nto ey'ningi ezingagcinelwanga abantu, nabantwana bethu bakhula bengazazi, nomndeni usuhlakazekile, umndeni okuwona ngabe uqoqa yonke lento esikhuluma ngayo. Nokugezwa nje kwabantu abavelelwe yingozi nani. Uyabona masikhuluma nge-South Africa yonke, it's not about KZN. Sikhuluma ngezwe elibanzi eliney'ngozi ezixakile. I-global warming idlala. Zonke lezi zinto zidinga umkhuleko wangempela. Wasentabeni, hhayi wasemasontweni. Ngoba ahlulekile. Ngikushiso yilokho ngoba nasemandulo masekuxakile kunezifo ezingalapheki kwakiwa khona entabeni. Abantu bazi ukuthi bayokuphi. Ngobani kufanele baye entabeni? Kufanele abantu bonke baye entabeni, kube khona abazobahola abaphiwe amandla amakhulu asentabeni. Iy'ntaba, imifula, izilwandle, iy'mpophoma. I-nature ihlinyeziwe eSouth Africa, not eKwaZulu-Natal kuphela. So zonke lezi zinto ezenzeka nesiy'khulumayo azi-implementeki ngoba we have supporting where we are. Okay. Kodwa-ke lusho ukuthini-ke lolu suku lwabantu besifazane? Lumnandi kakhulu lolu suku. Bona ngoba phela ngicula nomuntu wesifazane, bonke abantu besifazane bajabula, they are so happy. Nami ngumuntu wesifazane. Nje bahle hey, anibahle kanje. Kodwa nje lolu suku lubaluleke ngendlela emangazayo. UPremier ukukhulume konke. Washo mina-ke ngazalwa ngaso leso sikhathi. 1953. Wazalwa ngosuku lekhululeko ngoba phela kwakuqeda ukuthi kuphathwe uDumbasi. Bonke nje abazalwa ngaleso sikhathi babaholi. Abaziwayo abanye banyathelile. Kodwa nje babaholi. Kwenzeka umhlolo ngo-1956. Uzalwa thina. Kwenzekani? Kwenzeka umhlolo ukuthi abantu besifazane babhabhadiseke epholini. Yeah. Ngoba babenganaki. Yeah. So yilokho empela engikufunayo ukuthi kusho ukuthi abantu besifazane banakwa kusukela ngo-1956 ngoba babenganakwanga before. Kodwa iqhaza noma indima abayiklama yokuthi bahambe boyolwa nobandlululo bakwazi ukwenza ngo-1956. Bebumbene behlangene. Lokhu-ke engikubonayo ukuthi kuhlehlile namhlanje. Yes. Lokhu kade ebhiduze naye uNdunankulu wethu. UNdunankulu ukuthi abahlangane abantu besifazane. Futhi abahlangane bayeke ukuba biased ukuthi makuthiwa kukhetha umuntu bakhetha indoda. Angibazi ukuthi banjani ngempela sebesidayisile umhlaba abantu besifazane abathandani bebodwa, but lolu suku lwanamhlanje akube yilona. Akube yilona lokubumbana nelokubona ikusasa nalokuthi-ke nje umuntu wesifazane by virtue yokuthi wazana. Kahle ngempela umuntu wesifazane uyena omkhulu kunedoda. Ngoba uletha le ndoda lemhlabeni. Ayiphipha yenze yonke into. At the end of the day ebese phelelwa isithunzi. Athukwe ngayo yonke indlela ehliswe isithunzi. Azange sithathe, azange siyicelele. But umveli nqangi wakwenza ukuthi umuntu wesifazane abe mkhulu. Uyena oletha umuntu emhlabeni. Itshitshi lomgunyathi liyaniphakela ningakhohlwa ukuthi sifowolowa kuzona zonke iy'nkundla zethu zokuxhumana. KuFacebook, izindaba uMusa Media, kuTikTok uMusa Media, then kuYouTube uMusa Media izindaba uMusa Media. Sisahleli neqhawe lethu la, iqhawekazi lothi iqhawekazi lethu leli esihleli nalo okuyilona elikhulisa iy'ngane lezi esizibonayo. Lokubona kukuhle kumhlophe kunje uyena oklama indima yokuthi lezi ngane azikwazi ukuyigcina.
Impela kuyiqiniso engephikiswe phela ngiyilwele lento namadlozi ami. Akekho ungaze eSouth Africa. Bayawazi ama-debate engiwabambile amaningi kuyo yonke imisakazo. Indima yobani? Yomuntu wesifazane. Yomuntu wesifazane kwathiwa ngizoboshwa kusho bona abantu besifazane. Ngesikhathi ishisa Ngikhumbula kahle kuthiwa angabe sahlolo ngoba nakho sasilwa nawe ngisasebenza lapha elangeni. Impela ngisamile namanje sakulwela ngaba kukho ukuhlolwa kwentombi kwalelwa yilo amadlozi akhe. Siyabonga kakhulu. Ngiyazibongela. Yebo, kusani happy Women's Day nonke. Happy Women's Day!